ubaba mkhulu kwakuthi wakha ugadwa mawusoshadelwa waye umoya insizwe wami yosika isuthu intombi yosika iveli njengoba kwenzeka emhlabeni. Okwathi ngo-1940 inkosi ilanga yathi manje umshado wensizwa nentombi sokuzoba isidwaba nebhishu. Amen. Usho njalo uBhomela batabami inkosi ezayo emva kwami okunye eyokususa ichithe nize ningayisoli ngoba kuyobe kuyinkosi enkulu kuyobe kuyithuba layo kanjalo bangcwele. Inkosi yamakhosi okwathi uma seko 1940 kwaphela umshado weveli nesuthu kwase kwa umshado webhishu nesidwaba kuze kube namhlanje. Amen.